Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ufuna izimpendulo umndeni kaGogo anesimpelo waduka ehambe namakholwa beyenkonzweni yePhasika nokuthole isdumbu sakhe sesonakele ehlathini lasehlobane Vryheid. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilanibala khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakantwanda mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Ufuna izimpendulo umndeni wesaguga asasemazizini eBergville duke siya enkonzweni yePhasika emasontweni amabili edlule. Ngesonto kwatholakala isdumbu saso sesonakele ehlobane eVryheid. Umndeni kaGogo anesimpelo beneminyaka engu69 uthi okubaphatha kabi kakhulu ukuthi akekho noyedwa enkonzweni yakhe obezixaka ngokuthi bamfuna ukuze atholakale. Bonke bavele basiqhubekela njengeimpilo zabo ngokujwayelekile. Omunye womzukulu kaGogo uSiphiwe Sitholwe uthe baphatheke kabi kakhulu ngokwenzeke kuGogo wabo. Bebuye ahanjelwe umqondo. Uthe mina bese ngibona nje ukuthi uGogo khona okungasahambi kahle, kodwa ke bengibuye nginganaka. Omunye womama bahamba naye enkonzweni uchazile ukuthi uGogo wavele wafuna ukuhamba ngesikhathi bese enkonzweni yePhasika, kodwa bazama ukumkhuza uGogo waba nenkani. Bagcina sebemyekela wahamba kanjalo nokuyilapho agcina eduka khona. Elinye lamaphoyisa elikhulume nephephandaba iSolezwe bathe umufi bamthola ehlathini egqoke ngenhla ngezansi egqoke isikhindi sangaphansi. Elinye lamaphoyisa elikhulume nephephandaba iSolezwe bathe umufi uthole ehlathini engagqokile kodwa ngezansi egqoke isikhindi sangaphansi esagqoke nayo ijoyini yesonto. Isdumbu sakhe bese sivele sonakele. Okhulumela amaphoyisa kaZulu Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe kuphenywe icala ngemumva kokutholakala kwesdumbu sowesifazane ngesonto sesonakele ehlathini eAlpha ehlobane. Uthe lona owesifazane wayebikwe emaphoyiseni njengomuntu odukile. Bafethu-ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo sithi tutu kumndeni. Sengathi umoya kaGogo ungalala ngokuthula. Mina njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.